ukuthi ngihlale ngisesandleni sakhe ngoba leso sandla isandla somusa. noDavide usho njalo lapha encwadini ka2 Samuel chapter 24 uthi inkosi angimane ngiwele esandleni sakho phela ngoba isandla sakho sinomusa. Akukhathalekile ukuthi usudinwe kangakanani, akukhathalekile ukuthi ngibe sephutheni elingakanani, uma ngijezisa uwena Nkosi isandla sakho sihlale sinomusa njalo. Angikubingelele umlaleli womsakazo iVuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina ngudidi ngokaNkosi ngihambisana nomfundisi ophakamano kakhoza sibamba izintambo eziphethwe uAnele kaMhlongo siyithatha kuDaviola umfoka Ramputa oseyekhaya phela eyobheka ibhola kwazise ukuthi iqembu lakhe alithanda kakhulu liyadlala namuhla. Asilifisele inhlanhla silikhulekele nalo ukuze umfana ahlala sinikeza umculo omnandi lwasipha wona angafiki isonto elizayo esediniwe. Kodwa ngiyakubingelela mina Didi ngokaNkosi bakhoza sobona mfowethu. Sawubona mfundisi, sibabingela abalaleli, simbonge kakhulu uNkulunkulu uthando lwakhe, umusa wakhe nokuthemba kwakhe namhlanje ukuthi siphinde sikwazi ukuba khona. Siyamthemba ukuthi uzosilekelela ezintweni zonke. Sebo. Oh my word. What a great service we had this afternoon, this morning enkonzweni eMkhathini. Ngiyazi ukuthi kumnandi ukuba sebukhoneni bukaSimakade. Amabandla onke umhlaba wonke namuhla ahlangene akhonza uSimakade. Kodwa ngikholwa ukuthi bakhona abakhonze kamnandi njengathi lapha eSDF namuhla. What a beautiful service we had in Mkhathini. The highlight kimina Mkhathini kwinkonzo kulaba basilalele ubukukhombisa Mkhathini ukuthi uma abazali bekholiwe bemthanda uNkulunkulu bemlalela uNkulunkulu, uma ibandla lenza konke ukwenza okusezwini likaNkulunkulu, lento okuthiwa umshado ilula Mkhathini. It's so simple. Ingane zethu ziwele sonweni igcine ingaganile bese umfana udubula ingane adubule nontombazane enze yonke lento ngoba sifake ingane ezikweletini ezingenasidingo to impress people they don't even care about. Ebandleni akekho hamba wayosikisa ingubo entsha ngoba usuku oluspecial. It became a special day ngezinto ezinormal za day to day Mkhathini. What a beautiful service we had. I mean, MC wethu was so crazy enough to get us all crazy in the Lord and loving the Lord. Bacula bazalwane. Bacula bazalwane. Mkhathini, I'm studying from the worship team, talking about ibandla as a whole. Abasivakashele. Oh man, what a way of not only worshiping uNkulunkulu but glorifying him. What a beautiful service we had. Angazi ukuthi ngabala ngithini inhliziyo yami iyachichima. Ngithi nginikabisele Mkhathini ngoba lapha ekhanyeni yebo nikhonzile impela bethi hayi bengemnandi njengoba bekumnandi namuhla. Nikhonze njani mfowethu? Siyabonga Nkosi, kambe kahle kakhulu mfundisi. uNkulunkulu nathi siyabonga. Sibe nomfundisi uDlamini wakhona lapha ekhanyeni, hamba nomama uDlamini nomndeni wakhe bonke baphelele. We had a beautiful service. Sibe nobaba Mkhize umfundisi webandla likaMkhwenyana wethu uNgubane. Sibe nomndeni wakaNgubane wonke uphelele. Oh man, angazi ngingabala ngithini Mkhathini. It was just beautiful ukuba sebukhoneni bakaNkulunkulu. Siwitnessa into eyaqala uNkulunkulu ensimini yase-Edeni. Sibona nalabo bangena kuyona ngendlela kaNkulunkulu. Everything Mkhathini, into noNkulunkulu nje uvela uzibonela ama-fingerprints ayo. I mean ama-fingerprints kaNkulunkulu throughout, and I'd like to thank everyone. Ngibonge bonke Mkhathini. Angifuni ukubabala individually because
funa ngishiye oyedwa bayazazi laba balekelele ngayo yonke into abakade beorganize ukupheka benza yonke lento doing behind the scene. Angifuna ukuqala ngibala Mkhathini ngibonga wonke umuntu ekulekeleleni ley'ngane ukuthi lolu suku lube special. This was pretty special in every way. But-ke nake ngifisa sikhulume ngako namuhla Mkhathini njengoba unyaka uqala siqala unyaka ngifisa futhi kakhulu ngithi sifocuse la endlini kaNkulunkulu noma emzimbeni kaNkulunkulu Mkhathini, focus kulabo abasindisiwe. Isifundo sethu namuhla sikhuluma ngemysticism, siyibiza imysticism ngegama lesingisi elikhulu, but lento ithi lento ukuba nemizwa ne-experience excuse me ekamoya engale kokuyalelwa yizwi likaNkulunkulu. Ngenzeka ngiyazi ukuthi ifaka zonke inhlobo, ifaka izangoma, ifaka ama-palm readers, ifaka abaphuphayo, ifaka bonke, ngifisa kakhulu kazi sokhuluma nangabo bonke labo Mkhathini, sizothatha ukukhombisa ubungozi bayo. Kepha la ngifisa sigqile khona kakhulu, ngifuna ukuveza ubungozi balento yokufisa ukuba super spiritual usemzimbeni kaKristu eyenzeka kakhulu emabandleni asindisiwe. Iqala for example ngalento yokukhuluma ngezilimi, and then ufuna ukuboniswa ube umprofeti, and then bese ke ubona izingelosi bese ukhuluma noNkulunkulu, ubuye uzosikhotela ukuthi ngakhuluma noNkulunkulu ngathi wangiphendula wathi, so sekunama experiences wena la uvakashelwa zingelosi ukhuluma noNkulunkulu, noma usukhuleka sekunezikhathi ukhuleka ngazo ezispecial, noma ukhulekela ukuvikeleka, ukhuleka this time because nabathakathi ngaleso sikhathi babhizi, wena owaziyo, ngoba angithi usungene kwi-realm noma kwi-level kamoya, usubona nezinto zasemkhathini and all of that, ebese konke lokho Mkhathini kukwenza ubukeke kwangathi wena super spiritual, usukholwe kakhulu and all of that. And yet masibheka izwi kaNkulunkulu kunobungozi obukhulu, because yonke lento ozifaka kuyona ingale kwemiyalelo kaNkulunkulu. In fact uyibeka isizulu nje singafuni kutoleke, iphambene nemiyalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyasiyala ukuthi ningangeni kumoya ngaleyo ndlela leyo, because anidalanga numoya, nidalwe niyinyama, thina sifuna ukuphuma enyameni, sibe kuma-trance. Thola masifike ey'nkonzweni kunama-asha aphethe oblanket, because mase ngingena emoyeni bhekisa iy'nyawo phezulu, iy'keti bheke phansi, yonke lento sofanele bayomboza ukuthi izinto ezifana nalezo Mkhathini. Ngifisa ukuthi uma siqala unyaka asilihlabe leli khwele, sithi sifisa ukusondelana noNkulunkulu, sibe seduze noNkulunkulu, simkhonze, sim-understande ngcono, singabe sesekumuqa phela, sesifisa ukuya ngale, sesiyothepha kwenye i-level uNkulunkulu asiwonayo ukuthi singangeni kuyona, ebese sesizizwa si-spiritual ukudlula bonke abantu. Ngithi angiyindlaleli ngaloko Mkhathini, kepha ngaphambi-ke ukuthi sikwenze lokho ngenjwayelo, siyayicela uSimakade phela ukuthi athi nje ukubamba amatomu emlonyeni yethu nasey'nhliziyweni zethu, ukuthi lezi zinto sizikhulume ngothando, sikhulume iqiniso, kepha silikhuluma ngothando ngendlela eyakhayo nangeyona indlela exekayo. Ucela sikhulekele Mkhathini. Siyakubonga Baba, lolu hlelo olwakho, izinto esikhulumayo sithatha ezwini lakho, azikho original from thina. Uwenkosi usinikeze iphiwo zokwazi ukukhuluma, sichazele abantu lokho nokubhalile. Wena futhi owenza kube ne-impact kubantu abalalele, kube khona abasindiswayo, kube khona abakhulayo in their understanding, kube khona ney'mpilo ey'shintshayo because of izinto esikhulumayo. Konke kwenziwa uwena Nkosi, ngakho silinikela kuwena udumo nayo yonke inkazimulo. Sisize namhlanje Nkosi, masivula izwi lakho, usinikeze ukuhlakanipha,
nolimi olululo olukhuluma ngendlela ecacile ezwakalayo, kodwa lizwe ngamandla izwi lakho kubona bonke abezwayo bangakwazi ukuliziba nokulishaya indiva. Kube khona okushintshayo, kube khona ukukhula nokusondela kulento wena ufuna sibe yiyona. Size kakhulukazi Nkosi masikhuluma ngale topic ye-mysticism, ukuthi sithanda ukusondela kuwena ngendlela wena osambulela ukuthi sisondele kuyona, sishaya indiva iy'ndlela zabantu nezasezweni esikubona kwenziwa izangoma ney'nyanga nabantu abangakholwa, singayitholi sesithatha ama-practices abo siwaletha ebandleni sithi sokhonza wena ngawo, kodwa silekelele ukuthi sikukhonze ngomoya nangeqiniso, singalishiyi ngemumva iqiniso, sigcine senza noma yini nje ezwakala i-spiritual kuthina. Silekelele Nkosi ngezwi lakho egameni likaJesu, amen. Amen. Uma usanda kuvula umsakazo wakho, mina ngudidi kaNkosi, uhlelo i-Sound Doctrine Hub. Umsakazo kusewona ivuma 103, the adult radio for the young at heart. Eshowe basithola ku 89.2, Donnybrook basithola ku 105.5, eGlencoe basithola ku 104.2, bese eNewcastle Matateni nabo basithole ku 105.6 noma ngabe kuphi. Ebese futhi uyangena lapha kwi-Facebook page yeVuma 103, ungene kwi-Facebook page ye-Sound Doctrine Hub, noma ke ustreame live ephinaphi la ukhona uzobese uyasithola Sound Doctrine Hub Facebook page yethu. Uhlelo i-Sound Doctrine Hub, isihloko esikhuluma ngaso namuhla yilento efuna ukuba semoyeni, noma ifiso noma ama-practices ukuba semoyeni kakhulu esiyibiza nge-mysticism. Siyathanda-ke mlaleli ukuthi singakhuluma nawe lapha ku-073 709 1999 91, uthumele imessage yakho 073 709 1991, uthumele imessage yakho, uthumele voice note sikwazi ukuthi siyifunde noma siyidlale emoyeni, noma ke wenze njalo khona la bukhoma sikhulume nawe ku 086 10 086 300. Mkhathini mhlawumbe isikhathi masivuma nazo izinto ezintathu ngifisa siyibheke. Okokuqala ukuthi yini le mysticism, sengizamile kancane kwi-introduction yami ukuthi sithini. Okwesibili ukuthi yini le kumele siyazi Mkhathini, sikumele siqwaye kuyona kakhulu, sibalekelane nayo ukuthi lento noma ibukeka iyinhle ngathi imnandi, ngathi kwenza super spiritual, ikwenza ngathi uNkulunkulu nomoya ugcwalisewe kakhulu kuwena, yini le ekumele siyibuke siyiqwaye. Mhlambe ngokuhamba kwesikhathi ke mhlambe umphake singawunikeza abalaleli ukuthi nako ku extra ongahamba ukuhlafuna ohambeni lakho. Ngiyazi ke ukuthi njengoba ngisho Mkhathini, unyaka mawuqala senza ama-resolution, abantu baye entabeni bayokhuleka, bangena ebhandeni, benza yonke lento. Asinxuse phela laba abagulayo, abanoshukela, abane-blood pressure, abanani, abadla chronic medication. Idla i-chronic medication yakho, uNkulunkulu uyazi, uyayibona inhliziyo yakho nokuthi kuphi, but-ke ayibe within ama-limits walezi zinto uNkulunkulu athe siyenza. Mkhathini asibheke nje iyini lento ye-mysticism. Ubusuyichaze kahle mfundisi, ukuba nama-experiences okomoya, spiritual experiences, angakhekile phezu kwezinto uNkulunkulu asambulele zona, kodwa avela kwi-knowledge e-secret efihlekile etholwa kwamanye ama-mystics eyidlulisela kwabanye, noma bona laba abazenzayo lezi zinto beyidiscovela ngokwabo ukuthi kanti khona into enje mangenza kanje kuba kanje. Izinto abayibazenze ukuzama ukujula kulolwazi lwabo lwezinto zokomoya zi-include lento ekuthiwa i-asceticism, kunama-diet nama-fast, nokuyilimaza emzimbeni, nokuyi-exclude from impilo ejwayelekile. Abantu bayohlala ey'ntabeni, bahlale bodwa, kuthiwa ungangeni nabanye abantu, ungakhulumi, bathatha ama-vows of silence ngenhloso yokuthi bajule kule zinto zikamoya. Khona ama-special prayers are involved, okuba ngathi ama-chants, izinto ey'phindaphindwayo ngathi ama-formula nama-spells. Mawukhumbula abaprofethi bakaBhali ku-1 Kings 18 ngesikhathi beqophisana no-Eliya, bephindaphinda izinto eziyimkhuleko ukuze uBhali abezwe. So i-mysticism yayihambe ney'nto ey'njalo, kunama-chants akhona.
babona imbono kunamaphupho kunama voices abawezwayo, sometimes khona nama mixture ama portions ahlanganiswayo. Ubusushilo ukuthi iyatholakala kakhulu einkolweni ezamanga, amaHindu, igcwele into enje, ama spiritualist akhona, ama Buddhist nama Muslim anawo labantu abama spiritualist abanezindlela zokungena ezweni likamoya abayidiscover noma bayithole kwabanye, ama fortune tellers kwaZulu, izangoma nezinyanga zinezindlela zokungena ezweni likamoya ongeke uyithole eBhayibhelini. Yayikhona nasebandleni yakuyaqala yavela kudalo nje ibandla selokulavela khona laba babizwa ngama Gnostics kwabaseKolose bayatholakala ku1 John, uyamazi uJohn ekhuluma ngabo ababethi banendlela banolwazi olufihlakele abanalo olubenza bakwazi ukusondela kakhulu uNkulunkulu ezintweni kamoya than abanye abazalwane, ngoba yikho eBhayibhelini lento. Amakatholika ayaziwa ngokuba nazo izinto enje, yanama monks, abantu abahlala le bodwa, amadoda ahlala wodwa, awahlangani nomphakathi ngoba kukhona ukujula spiritual okuba khona makulapho nezindlela zabo zokukhipha amademoni. La ebuKristwini uma uzwa abantu kuthiwa bathandaza imfundiso, engathi basenkonzweni, ngathi bamaKristu baneyinkonzo abayakuzona, kodwa futhi kunezinto abazenza emaceleni zamakhandlela namanzi nemithi ethize nezintambo abathi zisize ezintweni zikamoya, izinto ongayithola eBhayibhelini, mysticism leso. Kwi-charismatic movement, amabandla charismatic hayi wonke kodwa khona extreme, bese thatha lezi zinto ezinye ezibhalwe eBhayibhelini ayifaki understanding engekho correct, njenge fasting, iye ukuba ilento uNkulunkulu ayamba ngathi yinto mysterious yokulanda sekunezinto ezingatholakala abanye abazalwane, ama-tongues athize agcina afana nalezi zinto ezama-chance, ukuphindaphinda into eyodwa uzungene kwi-trance kube ngathi uyaphuma emzimbeni, uyaphuma engqondweni zakho ngenxa lento lokhu uyiphindaphinda. Abaprofesi bakaBhali babenza into enjalo, bathi baclaim ukubona imbono ethize uNkulunkulu abanika nama special revelations, bezwe izwi likaNkulunkulu ezindlebeni zabo, bavakashelwa yingilosi, baxoxa izitori ukuthi ingilosi ithini. Abanye bathi uJesu uyafika, ngiyakhumbula nje khona ukuthi wayethi ekseni mayivuka esaqubhe esashefa nangu uJesu la eceleni kwakhe, baxoxa izinto enjalo ukuze kubhalwe incwadi. Bathi bezwe izinto emzimbeni, shwaqa inwele, bezwa ama sensations emzimbeni yabo, soke igcina lento ye-mysticism oyithola ngaphandle ikhona nasebandleni uma ibandla linganakile. So izona zonke lezi zinto zokomoya abantu abathi bakwazi ukuparticipate kuzona, kodwa ongeke uzuyithole ezwini likaNkulunkulu, ayiguidiwe izwi likaNkulunkulu. Na engifisa ukucizelela kuyona umkhathini. Mebekhuluma lezilimi bayikhuluma ngempela. Mababona lemibono bayibona ngempela. Mabathi bezwe ivoice kaNkulunkulu, kune voice abayizwayo ngempela abanye babo, kodwa akuyona ivoice kaNkulunkulu, kubona ivoice kaNkulunkulu. Lo nkulunkulu walewo moya, waleso spirit abavela kusona, hayi lo nkulunkulu esimaziyo. Mabathi bavakashela ingelosi emkhathini, ingelosi zaba bayibona. I think ngifisa ukuthi sigcizelele lokhu, because ngibona this thing i-real, iqiniso bayayibona, ebese befisa ukuyifaka. Akubona bonke abaqamba amanga ngalezi zinto, akubona bonke abaqamba amanga bazenzele. Ngisho nasezangomeni akuzona zonke izangoma nezinyanga eziqamba amanga, akhona lama powers, but lama powers ama-competitors kaNkulunkulu, ama-powers angayalelwanga yizwi, ama-powers lawa, you know, masekune angibiza nge-disorder, according to 1 Corinthians 14. Uma ebandleni sekune disorder, kubukeke kwangathi noma kuzwakale kwangathi sekunomoya, omunye uginqika phansi, omunye lokuhamba up and down ushaya ikhwela, omunye lokuthi thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Nemdanso yakhona mkhathini ine rhythm, akusimdanso eshintshayo. Ume begquma bayaphezulu, bagquma bayaphezulu, uma beshaya amehlabo athi njo kulela khona babheke kulona lela khona. Yonke lezi zinto mkhathini izinto ezi-real, la uSathane ethola khona i-chance yokungena, because sekune chaos ebandleni.
uNkulunkulu akukho la kwenza isilima khona mkhathini akukhiphe ingqondweni zakho ungaboni ukuthi wenzani. uNkulunkulu ngeke azenze akwenze uyichamele ebandleni bathi usemoyeni. uNkulunkulu ngeke aginqe phansi iketi ibheke phezulu kuthiwa hayi bese kasemoyeni. Ngithi angigcizelele lento mkhathini ukuthi not all of them abayifakayo lento ikhona ngempela, but ila umzalwane okholwayo kufanele understand ukuthi uyabona ke lento le ayiyalelwanga uNkulunkulu. Ukhona lo moya impela nawe uyawubona, but akuwona umoya kaNkulunkulu. And I think ingqikithi lapho kakhulu mkhathini, because ikakhulukazi thina emabandleni sikholwa ngokubona. So lo muntu mese khihliza amagwebe seshayeka phansi eseqala ikhuluma indaba zabantu eziyiqiniso impela, sithi ngempela umoya engcwele bekhona. Kanti yebo ukhona umoya, kepha kuyena umoya engcwele bekhuluma. Incwadi nabaseKolose uPaul udila nayo lento kanje mfundisi bayayinkinga eKolose. Ku chapter 2 verse 18 uthi makungabikho umuntu onephuca umvuzo wenu, uthanda ukuzenza othobile, iasceticism leyo, ekhonza ingelosi, ephike ngembono yakhe, eyikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yemvelo. Uyayibona iflavor ye mysticism yaseKolose yayikhona. Nalento yokuzenza ukuthobeka uchaza iasceticism abantu abayincisha izinto, bathi abazukudla into ezithize, bathi bazoyiseparate emphakathini, abazukushada ngoba lokho ngcolile, kube nezinto nendlela yokuphatha kabi umzimba wabo, abakholwa bona ukuthi kwenza usondele kuNkulunkulu ma uhlukumeza umzimba. Okucishe kusondele kwi-understanding amabandla amanye charismatic anayo ngendaba ye-fasting, bacabanga ukuthi ngokulamba kungabi nakudla esiswini somehow then spirituality sakho siyajula, uthola amandla ahlukile just because awudlanga esiswini. Kanti the point ye-fasting ukuyithoba phambi kaNkulunkulu, uyinikeza isikhathi sokukhuleka ngendlela engajwayelekile ngenxa yesimo esize suke sikhona, not ukuthi kune magic ekutheni ithumbu liyakhala eyenzakalayo. So yayikhona lento. Umethi uPaul ebekhonze ingilosi babazisa kakhulu ukuthi babone ingilosi, bafuna ukukhuluma nazo, bafuna ukucela izinto okuzona, bafuna ukuyibonga ngoba sebekholwa ukuthi kukhona eyibenzele bona, baneyingilosi zabo, and then bafuna ukuyishare ebandleni lento egcina isiyukhonza ingilosi. Nama visions babephika ngembono yabo bethi banezinto ezispecial abayibonayo bona elinduzeni ebandleni laseKolose eyingesili iqiniso. Athi umuntu ngithe ngisakhuleka kwavela ukuthi kumina afuna ukuzoshare ebandleni, mase uPaul bayayiphakamisa beyikhukhumeza ngengqondo yabo yemvelo. Uba njalo vele umuntu ocabanga ukuthi kunento aseyidiscoverile ibandla elingenayo, akasambulelanga uNkulunkulu lezinto eBhayibhelini, asikwazi ukuyithola sithina abanye zispecial, zitholwe entabeni thizeni, kufanele kumprofeti so and so ozokwenza impartation yalezi zinto bese bayaphakama ngoba becabanga ukuthi banento especially, bafune nezimali ezahlukile nokuphathwa nendlela eyahlukile. Athi uPaul makungabikho umuntu onephuca umvuzo, niphuca umvuzo umuntu owenze njalo, unisusa kuKristu nomvuzo wokuphila okuphakade anifake ezintweni eziyize zokuphakamisa yena. Ngithanda lemkhathini because mina ngivele ePitoli, enengikhulele ebandleni laseChibini, and ubaba engakhula kukhonzwa ngaphansi kwakhe ubaba Masango. So besifuna lengelosi kaMasango, nakuyona kuMasango kuphela, you know, lapha ePolokwane eZCC kunengelosi kaLhanyane, ubizwa njalo ubaba uLhanyane, uBarnabas uLhanyane nalaba kaEngenas babili bayifuna lengelosi, ingelosi kaLhanyane. Kunengelosi kababa uMudise bazokwazi labo engikhuluma ngabo, noma sikhuleka kwingelosi kababa uMudise. Ngizisho lezi zinto lezi ngenza ama-example walamabandla la mkhathini, mhlambe nala eThekwini kukhona ukuthi ingelosi kabani isuka khona la lento, because uNkosi
noNkulunkulu wakhe nengelosi yakhe, umkhathini noNkulunkulu wakhe nengelosi yakhe, sigcina sesikhonza, sesicela, sesinxusa ingelosi kaBaba uKhoza. Sesizenkonzweni sofuna amandla wengelosi kaBaba uKhoza, and lento yenza ngathi uKhoza noma uNkosi noma uNjilo uspiritual impela. Mangaphuma ngaphansi kogcobo lukaNkosi ngeke ngibe yilutho, because ingelosi yakhe iyona engenze ngayilento engiyona. Ibalekile lemkhathini sigcizelele futhi si-illustrate ngamabandla akhona impela sayiqhuba lento ngaphandle kovalo nangaphandle kokugxeka, but to make abalaleli to understand yini lesikhuluma ngayo emkhathini. And iyayizwakale sengathi ukuhlakanipha nokujula kwangempela ke manje ngakuthina esihamba ngeBhayibheli nje silight, kodwa kunezinto uNkulunkulu afuna sizazi la. For example, mayithi kuverse 8 qaphelani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize ngokwemvelo yabantu, meaning ama traditions abantu bayazakhela abantu lezi ngeyimfundiso zokucathula kwezwe okungesikho kaKristu. Uthi uPaul akusikho ukuhlakanipha nokujula lokhu ukucathula kahle kahle o laba, ngoba abantu bayazakhela into ejule ngempela ekaNkulunkulu eyambulwa uNkulunkulu. iBhayibheli kona kuhlakanipha nencwadi yokomoya iyangempela. Konke okunye abantu abazakhela khona kucathula nje izingane ezibhibhidla zithi zenza into kodwa ejulile. Mase sikuverse 9 ngokuba kuhlala kuye uKristu ngokomzimba konke ukuphelela kukaNkulunkulu. Mawufuna ukuphelela kukaNkulunkulu, ufuna injula kaNkulunkulu, ufuna zonke izinto uNkulunkulu afuna sibe nazo spiritually, zitholakala kuKristu Jesu. Wena obamba uJesu lo wambulwa iBhayibheli, ukholwe uyena, ulandele imfundiso zakhe ezibhalwe eBhayibhelini, wena muntu onokuphelela kukaNkulunkulu. Hayi lo othi ubona ingelosi eceleni, ubona imbono eceleni, uzwa amazwi athize bese kuba sengathi unokuhlakanipha, unento ejulile. Uthi uPaul akusikhona ukujula, ukucathula okugcina kubhubhisa nje, kuya ngama traditions abantu bayazakhela abantu lezinto. Thina sihlale kuKristu, ukuphelela kukaNkulunkulu, yonke into esiyidingayo komoya ikuKristu, uNkulunkulu sambulele yona ezwini lakhe. Inkhumbuza lento u-O.L. Kashange obhale incwadi injula nokujiya kwesiZulu, besithi masifunde sikunyazi ukuthi ngisikomfana nobusuthana, kepha mawufuna ukwazi ukuthi isiZulu ngempela sithini, boya incwadini ka-O.L. Shange injula nokujiya kwesiZulu. Uyazi ukuthi masoyithole kwinjula akekho ozokuphikisa ukuthi lento ithini. Iyona-ke lokujula nenjula kaNkulunkulu ikuKristu. Angeze ukhoza nengelosi yakhe, angeze ukhoza nemibono yakhe, angeze ukhoza nama-revelation wakhe, angeke zeyiprofeto eyibone ngempela ingelosi ebusuku eyibonile. Akuyona injula kaNkulunkulu leyo. Ukwisa kwenye indawo ukhoza akakwisi kuNkulunkulu. So ngithi angi-illustrate angimpromote uShange sengiyasho nje. Angimazi, angihlobene naye futhi emkhathini. But njengoba sisho emkhathini o-ABC bonke labo IAEOU zonke lezo zinto lezo, so ilezi zinto ezichaza abantu bachaza izinto ezincane ezingasho lutho, ezingaba yisindawo ezizwakala kwangathi ungqo, mangibambele ngibambe ungqo kanti ubambe izwe. Kumnandi ukunqakiswa into kade uyifiso kanti unqake ize uyekela uKristu la injula yonke kaNkulunkulu iphelele khona. Uyabona mfundisi ukuthi yize ngoba bathi beyipractice abantu lento bethi babone ingilosi nama visions, kodwa bakhohlakele empilweni zabo. Uzwe ikandala emva kweyikandala ikubona labantu abathi bajulile, bese uyabona ukuthi yize lento ngayiveli kuNkulunkulu. Yini ingamenzi lo baba afunda ukuthembeka kumkakhe uma ukuthi ivela kuNkulunkulu? Yini angamenzi aphile ngobungcwele? Yini kubuye qhamuke ikandala?
bese uPaul verse 10 khona lapho seKolose chapter 2 asime kanye nalomkhathini kade bengithi ngiyamthatha kade incingo ziphayiza manje sengithi sengiyabathatha sebaphinde asiqhubeke lapha ku verse 10 emkhathini. Uthi nina niphelelisiwe kuye uKristu oyinhloko yembuso yonke namandla. Niphelelisiwe ayikho into enishoda ngayo manje kuKristu, ninayo yonke into uNkulunkulu afuna nibe nayo. Wena ophethe iBhayibheli olifundayo ulikholwe bese ukhonza uNkulunkulu ngalo, ukholwe uJesu benobudlelwane noKristu ngenxa yezwi lakhe uphelele. Ayikho into oyidingayo etholakala kumprofeti so ohanjelwayo ayokhokhelwa imali. Azikho izambulo nama visions nemoya ethize nezingilosi odinga zize kuwena mawunoKristu owambulwe emavangelini elika Matthew, elika Luka, elika Mark, elika John, ukholwe uyena bese uyamlandela njengeimfundiso zabapostoli kusukela encwadini yezenzo kuyize kuyencwadini yesambulo, uphelelisiwe mawuphethe izwi likaNkulunkulu uhamba ngalo. Awushodi ngalutho, ungakwazi ukuyishaya indiva zonke lezi ezinye izinto abantu abathi bagaba ngazo. Ayikho into eshoda ngayo, siphelele uma sikuKristu. Mkhathini ngifisa ukuletha na iperspective. Kunabantu abangazi ukuthi uNkulunkulu uyasho ukuthi bakhona abanye onkulunkulu onkulunkuluwana. So bakhona impela and into ekhona ukuthi labo onkulunkulu abanye bakhona banamandla. Umehluko ukuthi akekho umunye umuntu including lo uNkulunkulu ongale kwaloNkulunkulu, ngoba uNkulunkuluwana lo udale uNkulunkulu, but njengoSathane ezibona efisa ukulingana noNkulunkulu umdali, the one and only God, ebese ezenza beke esihlalweni ezenza uNkulunkulu okwi-competition noNkulunkulu omdalile. Kanti lo nkulunkulu esikhuluma ngaye lo injula yakhe yonke iphelele kuKristu, yilo nkulunkulu bonke the so-called nkulunkulu, they are going to give an account kuyena. Manje masikhuluma lento abantu bacabanga ngathi asiyazi into esikhuluma ngayo. Ingaka uNkulunkulu mekhuluma noIsrael athi lalela Israel, listen no Israel, uNkulunkulu munye. There is only one God, because nanoma bakhona laba abanye uNkulunkulu azange aphike ukuthi babakhona abanye bonkulunkulu, but bayidalwa zakhe bonke because uyena odale yonke into. Laba bakwi competition bafuna ukufana naye emkhathini. Ibalulekile leyo mfundisi ngoba ufuna nezingilosini uma unomdalo weingilosi. Exactly. Uma unenkosi yembuso yonke ebusa naphezulu kwamadimoni nayo yonke imoya yabaphilayo nabafile ibusa phezulu kwayo, wena unayo lo oyinhloko yembuso yonke, usafunane kulezi zinto ezingaphantsanyana encane. Uma ufuna into zokomoya, inkosi yezwe lokomoya uKristu Jesu ebusa nezwe lasemhlabeni. Asikwamukele moyeni, sawubona. Baba uNkosi nokukholwa siyabingelela egameni likaJesu kuyisonto ntambama, amen. Baba umyeni. Baba ngiyabonga kakhulu. Sajula kakhulu isihloko sanamuhla, kodwa ngithi ngqapho ngidedela abanye. Namhlanje enkonzweni njengoba kade sikhonza obedlulisa imessage kaNkulunkulu becishe akhulume into efanayo nale nikhulumayo, ukuthi kunabazalwane uthola ebusuku mhlawumbe bavuka phakathi nobusuku bekhuleke bebambene noNkulunkulu abambulele izinto ezinkulu engabonwa umuntu, kodwa iphutha lenziwa abazalwane uNkulunkulu umoya ongcwele abambulela izinto babe sebefuna ukuthatha over bebe ngaphezulu kwaNkulunkulu bona, ngoba bathi bona uNkulunkulu yabavezela izinto engabonwa umuntu, bese bekhohlwa ukuthi hayi bo phela umuntu onke ngaphambili oyisiqalo nesiphetho sezinto zonke uNkulunkulu egameni lenkosi uJesu. Sinalo lelo phutha lokuyitshela ukuthi uNkulunkulu yasimvulela izinto bese sibona ngathi singaphezulu kwakhe, ithina esinamandla okwenza izinto ngoba mina uNkulunkulu yangisebenzisa. Asibambe lento kumzalwane wasekhaya olayele manje kwabaseFilipi chapter 2 uverse number 13 lithi iBhayibheli likaNkulunkulu, ngoba nguNkulunkulu osebenza kini nokuthanda nokwenza njengentando yakhe
uma ethanda uNkulunkulu baba umfundisi uNkosi nobaba uKhoza uNkulunkulu kube kuya ngaye abanye bethu abazalwane angavela yeke ukusebenza ngisho ukuthi kunjalo ngeke kube njalo kodwa iBhayibheli liyacacisa ukuthi uyena osebenza kithi ngokuthanda nangokwenza kwentando yakhe in other words lithi lelizwe ungayiphakamisi musu kuyigatsha ugcina usuyibona ngathi wena unama powers wena okwazi ukwenza izinto uma abantu beza kwena babeka izandla kuvuleka iminyango bengene bethola amathuba amakhulu namahle ngenxa yakho uNkulunkulu akasaveli uNkulunkulu akasesiyena osebenzayo ukwenza izinto ezinhle nezinto ezinkulu kodwa sekuvela umuntu iqhamuka lapho ke lento abantu beyibone sengathi kufanele abanye begcine sebejoyina ngale moya le engayona kaNkulunkulu ngoba bayitshela ukuthi bangaphezulu kaNkulunkulu bayakwazi ukwenza izinto ezinkulu bayakwazi ukwenza imangaliso that is why even emabandleni ugcina kuphuma abazalwane ade besindisiwe sebethi bona bayizangoma bayi usekhona babumyeni sekunomunye umzalana asikwamukele sawubona siyaphila nkosi yami sikhuluma nobani kuphi khuluma nomuzi ngawupheli la eXhobo endaweni nokweja mfethu insama wale bayika ubaba uyakhuluma lapho futhi yazi iqiniso lento ayikhulumayo yazi into ezakalayo nje leyo manje into esingixaka mina kulabantu laba usuka kuwe laba besifazana uthola ukuthi manje lina besilisa hayi aningi kube yibona abavuka lemoya kakhulu futhi nabo futhi labafundisi bakhona baqina kakhulu kulabo besifazane vale uyibona lento ukuthi siyabonga mfethu siyabonga kunomqiniswana kulento ayishoyo umfethu ikete evama ukubheka phezulu impela asazi ukuthi why kuyiketi kakhulu ebheka phezulu kepha-ke awenze njalo nawe mzalane lapha ku-086 10 086 10 sikhulume nawe bukhoma 086 10 300 noma lapha ku-073 709 1991 asithathe nangu omunye asikwamukele ngiyacabanga mengaphosisi uThembi kaDimba sawubona Thembi. Good afternoon, Linda, my daughter. It's your mom, Pearl. I am unwinding with your brother, Andy there. We've just had a lunch and we are missing your sister. Oh, uxoxa no ndodakazi umama uSesiphelo uthi la kithina good evening our pastors bamnkosi nobabukhoza nange sengibalekela futhi umama Phela uthi the heavenly appointment has come. We are blessed to be living more of God's revelation or learning more of God's revelation every Sunday. You're a blessing indeed. We are listening to you with Andy and daughter Unqobile. Nangu-ke ngiyacabanga ukuthi uyena-ke uThembi kaDimba. Sawubona sisithembi. Khoza ayishe nanje ngenjayelo manje igoqa inyawo lapha kusofa sengifuna ukulalela nje imfundiso zenu ezinhle usuku nosuku ngiyabonga ngakho Thembi Dimba. Uyena-ke usisithembi kaDimba. Nangu omunye la uthi amen mkhathini kusho ubusisiwe kaHlange uthi I am present nathi siyabonga ukuthi upresent. Sawubona nawe sikwamukele emoyeni. Ngiyabingelela kuyivuma. Yezwa umfundisi ekhuluma lapha ya. Ngiba nokudideka ke mina. Ya ngiyayizwa yonke into abayishoyo right ngoba bakhuluma ngento ekhonswe eBhayibhelini. Kodwa sengicela ukucaciseleka njengezangoma. Izangoma phela siyahlola kuzona. Ziyakhuluma, ziyasitshela inkinga zethu. Ngenxa yokuthi izikholelwa kubantu abadala noma kubantu abangasekho. Kusho ukuthi ku-right yini ukuthi izangoma siye kuzona siyohlola siyozwa inkinga zethu sibe sabantwana baNkulunkulu noma nako ku-wrong.
Kurong kakhulu izwi kaNkulunkulu lithi makungatholakali kinina obhula ezangomeni. Lisho njalo nje, licacile kuDeuteronomy, licacile ku-Ecclesiastes, lithi makungatholakali noyedwa kuyena. Uyiphendulile Mkhathini, uthi laba bakholela kwabakubo abangasekho. Izwi likaNkulunkulu lifundile last week ku Luke chapter 16, salibona ku Ecclesiastes futhi uMshumayeli ukuthi abaphilayo mabahlukane nabangasekho, because abangasekho akunanto abangayenza basemhlabeni, benzela abasemhlabeni, ngobe nabo la bekhona bendawonye abakwazi kusizana, abasesihogweni abakwazi kusizana, abasezulwini abakwazi kusizana, abasemhlabeni abakwazi ukuyonxusa kwabangasekho, abasezulwini abakwazi ukuyonxusa kwabangasekho, abasesihogweni. Kuyafana nje, izwi likaNkulunkulu is very clear. So kuyisono esikhulu wena kuyisono esikhulu musindisiwe. Mungasindisiwe zenzele umathanda, vele uNkulunkulu aka-expect ungasindisiwe ukuthi uyilalele imiyalelo yakhe. Ukhola kulento ofuna ukuyikholelwa, that's fine, uyiphendulela phambi kwaNkulunkulu. La sikhuluma kakhulukazi ngabantu abasindisiwe abathi bamukela uKristu. Uma usazenza lezi zinto uyithi lento mhlawumbe awusindisiwe, because ngeke uthi ulazi izwi likaNkulunkulu repeatedly lithi ungayenzi lento wena uyenze ngenkani because wena iyakusebenzela. Okusho ukuthi mhlawumbe angithi awusindisiwe, but mhlawumbe ziseshe ukuthi usindiswe ngempela yini, ngoba egcineni you are going to give an account kuNkulunkulu, yet wena uphizi ukhonza omunye uNkulunkulu odalwe yilo uNkulunkulu, ozonikeza i-account kuyena, naye lo munye uNkulunkulu anikeze i-account to the same God. And into ekhona Mkhathini ukuthi bonke laba abanye uNkulunkulu abanamandla, bezangoma, babaprofeti basenkonzweni, laba khuluma ngezilimi, abakhonza ingelosi, nangokonke basebenzisa igama likaKristu, bonke laba bantu egcineni bayesihogweni. Ayikho enye into, because bakwi-competition noKristu, behlisa uKristu esihlalweni bayibeka bona, behlisa uNkulunkulu esihlalweni bayibeka bona. And lo uNkulunkulu wasezwini lakhe leBhayibheli lina 66 books akazuyimela leyo nto leyo. In the end bonke mabayofika phambi kwaKristu bayesihogweni, kusho ukuthi bonke laba bebabalandela bahamba nabo bayakhalakethela nabo esihogweni. Iqiniso nje linjalo kulaba abangasindisiwe. Na Mkhathini, ngenxa yesikhathi asiqhube lokho, sizothatha laba abanye. Ulithini izwi likaNkulunkulu meliqhubeka ngalelo daba? Uma skipha nje iyalo eyithize la, ngoba abantu bagcina sebekwi-mysticism ngoba bethi kunento ethize fihlakele abayifunayo. Bese uMose kuDeuteronomy 29 verse 29, imfihlakalo zingesikaSimakade uNkulunkulu wethu, kodwa okwambuliweyo kungokwethu nozalo lwethu kuze kube phakade ukuba siwenze wonke amazwi omthetho. Asiyekeni ukuba necuriosity egcina isikhalakathisela emaweni, isinike uSathane ithuba lokusilinga. Njengalento ukuthi abazalwane, there was a time ababe curious khona kakhulu ngendaba yama-devil worshipper, befuna ukwazi ngayo. Ila mfundiso waqhama khona indaba yokuthandaza ebusuku ngo-12, ngoba khona wathi lapha eMkhathini kusuke kubhizi ngaleso sikhathi, nabazalwane bakholwe ngempela ke izinto uNkulunkulu angasitshela ngazo neBhayibhelini beyithatha kubantu abathi kade behlala eMkhathini. Kubalekile ukuthi izinto uNkulunkulu angasambulelanga zona sishaya indiva. Ungafuni ukuyazi into engekho eBhayibhelini ephathelene nokomoya. Ungafuni ukwazi imfihlakalo zezangoma nezinyanga, makuthiwa kuthwetshula umuntu kusuke kwenzekani, into enjani, utikoloshe, kugcine umzalwane seyi-expect eyintweni uNkulunkulu angazange azazisho. Uzazi kanjani lezi zinto? Uyifundiswe ubani uma uNkulunkulu engasibhalanga zona? So ke imfihlakalo ezikaSimakade uNkulunkulu wethu, kodwa okwambuliweyo lokho sikubhalelwe eBhayibhelini kungokwethu nozalo lwethu. uNkulunkulu ufuna sifocus kukhona bese siyalenza izwi likaNkulunkulu. Ake uthi mawenza ama resolution kulonyaka, uyinqumela kulonyaka, nquma ukulungisa izinto la ungalenzi khona kahle izwi likaNkulunkulu. Musu ukufuna izambulo ezintsha ubunaze indalo ungayiphili,
lungisa impilo yakho, phila ngobungcwele, nqoba inkanuko zakho nesono kweyakhe impilo, ila uNkulunkulu afuna ufocus khona kunokuthi uthi uyocinga new revelations ekujuleni somewhere. Uyabuza umlaleli uNosipho la uthi good afternoon bafundisi, ngicela ukubuza ukuthi ukukhuleka uphethe isibani irrespective of icolor yesibani kusuka kuphi, esontweni noma kwisiko lesintu? Ngiyabonga. Akusuke ezweni kaNkulunkulu, asiswadinga amakhandlela nezibani nani, asikubone eBhayibhelini. Kusho ukuthi isiko mpilo izona lezi zinto abantu umuntu athi udiscover ukuthi umthandazo mhlamba ngazi kwenzakalani nami, kuyakhanya mawuphethe ikhandlela. Kodwa izinto ezinjalo lezi sikhuluma ngazo abantu abayithatha kwabanye noma bathi bayidiscover bese bayazenza bayidlulisela nakabanye, uNkulunkulu engazange azisho. So ke asiyeke indaba yamakhandlela nezinye izibani, sikhuleke nje simply njengoba sikhuluma nobaba ngoba uyasizwa masenze njalo. Lapha kwaJuda bekune festival, ifestival yokukhanya. uJesu ngesinye isikhathi ekhuluma kwenziwa lo ma festival uthi mina ngikukhanya kwezwe, I am the light of the world. Ningakhanyisa konke lokhu nikukhanyisayo, akukho la kunisa khona. So lento umfundisi ukhoza ayishoyo, lento yamakhandlela ikwakhela isithombe sale mysticism esikhuluma ngayo esirong ukuthi njengoba usukhanyisa isibane khona la kukhanya kuyakhona. Munye kuphela umuntu okhanyisa isibane, uKristu. uKristu usikhanyisa isibane ebese lokho kukhanya akunikeza thina, athi nina ni ukukhanya kwezwe, because yena ukukhanya ebese lokukhanya kwakhe sinikeza kona thina kumele sikhanyisizwe. Sithi mase sikhanya sibe phezulu kwentaba ukuze wonke umuntu abone ukukhanya. Manje thina unokuthi sikhanyise lesibane suKristu, sikhanyisa lekhandlela lokukhala noma ngabe ubani, ebese sithi ebantwini abalandele lokukhanya. Ilento lemkhathini mekushoniwe uthola kukhanyisela umuntu oshonile ikhandlela kuthi ucelela indlela. Umcelela yipi indlela? Because mase bomnyameni lelanga vale ngawo amehlo aphefumula ukugcina immediately in a split second bese la yosebenzela khona. Ningamkhanyisela amakhandlela 1,000,000 kube kuhle emgcwabeni, i-auditorium yonke igcwale ngama